Umuntu wami uyena othatha ama decisions nje ukuthi wenzani ngefa lakhe nezingane zami. Ngeke phela azakwazi ukuyivalela ngaphandle leyami. Ngoba sekuthiwa ngihamba ngiyofuna uyise wayo lengane. Kuzozenza njani mase ngihamba sengilali out? Sengiyakababa wenganeke phela. Ngizokuthiwa yena uzophatha kanjani? Uzophatheka kanjani? Ngcona ikhaya. Sina nomuntu wami nje sibambisene futhi asinankinga umanje ongixakayo ukuthi mina ayini yini engamdlela yona. Phela nje ngithi sesilandela abantu ke phambi kwabantu ke akasitsheleke ukuthi yini nami mhlawumbe ke ngilungise ke lapha engibone khona umamezana. Ngoba ukuthi akuwenani owathi uma uthanda intombi uyithanda nazo zonke inkinga ezinazo. Nakho konke enakho. So mina iliphi elami iphutha mangabe ngithi ingane yakhe bangenzelo ezami neyakhe ngibale lapho. Ngoba umama wathi uma uthanda umuntu wesifazane awubheki izinto eziningi kodwa umthanda enjalo umthande nakho konke okwakho konke nje okwakhe sekuhlukephi namhlanje kuphi lokho sekushintshile. Hayi cha impela ngakusho lokho ngani yami kodwa ngangasho ukuthi ngilethele umadakwana. Kodwa lo mama uyangizonda ngempela. Ngilethele umadakwana aphinda lethe hayi nesiZulu. Uzosaba nokuhloniphisa lakhama. Usasa lethoba kubingelele ngikwamukele mbukeli weBlack Life TV ohlelweni lwethu lothize inkinga zomndeni I am uMlangeni uMagasela. Ngizophinde ngicacise futhi lokho ngenxa yokuthi ke wafowethu sisuke sibhekelela equipment nokuphepha sihlala endaweni eyodwa uma ukuthi sizosebenza mhlawumbe lo muntu ososibhalelile yedwa bese amcela ukuthi bangacela ukusondeza abanye abantu babe seduzane even though sometimes kuba difficult because abantu abafuna ukuphuma kuma spaces abo usufuna ukuthatha indaba zami yisemzini yabantu ngineyinkinga vele kanti cha sifuna ukuzwa nje bafethu ukuthi ngempela sokuyini inkinga kodwa ngintanda-ke siyesabe-ke bafethu angifuni uqamba amanga kokhulu ukuthobeka mbukelo weBlack Life TV icela ungivumele ngamukele uma ngiphinde ngimbikelele ohlelweni sawubona mawunjani Ngiyaphila ngani yami yes sithando sami ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV uzobe usuzisho ukuthi umamba ngiyabingelela uBlack Life Show ngibingelela abantu bami abasebenza lo msebenzi ngoba nginenkinga. Yes mami ziningi umama uzuma mina. Oh mamzuma siyabonga ma ngoba inkinga yiningi azivele ehlale phezulu kodaba ma yini inkinga enkulu kakhulu eyenza ukuthi uzosibhalelela ekhaya. Hayi inkinga lana ize ngendaba yomfana wami nomuntu ahleka naye. Oh okay. Umfana wami ngimbona engasayena lo engangimaza uyena. Yeah. Unentombi la ayithole inengane. Okay. Right. Wasemkhulelisa ke ezimbili zala kwami. Oh usho ukuthi umakoti usena 3 manje. Seno 3 hayi lo akuyena wakwami. Lo uqali. Hayi. Unothula ekhaya. Okay. Manje unothula ekhaya umakoti. Mina ngangithi ngithola umakoti. Hayi. Ngithi ngiyabahlanganisa hayi akuhlangana. Yeah, akuhlangani next. Hayi akuhlangani lutho nje ngithi ngiyabahlanganisa akuhlangani. Kodwa kananhlonipho la ungathi ungene ejointini ungena namabhodlela emzini kababa noma wami hashone mjondolo wabo la behlala khona indoda yakhe. Hayibo. Havula iradio kuba ugqumugqumu nje ngathi mayise jointini. Kanjani manje? Ngimbize kusakhile mntanami. Wangabe usaba uyena lo engangikwazi uyena ngoba wena ukhule ngokukholwa la ekhaya. Uyawazi umthetho wa la ekhaya ukuthi uhamba kanjani. Hayi usakhile hayi ma ngizoyilungisa lento hayi ma ngizoyilungisa lento afike ngale phela lo uphethe ilahle sesihloniphise sithi ilahle phela okay noma ngakhuluma nginalo lelilahle analo lo okay awuzi ngiyayithola yeah makodwa kwami ke abesethi umfana ma ngicabanga ukumthatha ngoba usenabantwana la ekhaya. Oh okay Bese ngithi mina phela mntanami uyokudla ukudla kwakho ngeke ngikuvimbele ngoba uyamthanda. Yeah. Ngivula izandla mina ngeke ngikhethele ukuthi yenza njani. Beautiful. Kodwa uyambona lo muntu wakho. Hamba kancane njengonwaba. Yeah. Mlandela umbone ukuthi uyiphethe kanjani. Umuntu onjani. Kusho ukuthi lo muntu wena nalo baba walengane yakhe yokuqala wamlahliswa yikona lokho
ukuthi uyisibhengane ngesingisi Oh. isingisi noma isitsotsi Isitsotsi Yebo. sibhengane. hayi-ke phela uthando hayi umfana ubona athi hayi masi uzobona ke simlandele Yes. hayi bekelele-ke nayo imali-ke besethi hayi ma sengi-right ukuthi singakumkhokhela sengenzela lezi ngane zami nami ngiyabathanda abazukulu bami angithandi ukuhlukana nabo Yebo. inkinga hhayi kodwa uma wabo Hayi akuyona le ntombazane engangicabanga ukuthi angasayibuyisa ekhaya Yeah. le ngane ayazi lutho nje ngomuzi wabantu ayiwuhloniphi nje ukukholwa nje into engayazi-ke nje Hayi ma. manje lezi ngane zizokhula phakathi kwesandla esinjani ungakwazo Esinjani. bevele nje ebisa amabhodlela phambi kwey'ngane nje eyi usengisanganisa ikhanda mina ngiyayigulela nginoshukela ngiyayijovela nami ngithembele kuyena le ngathi izongilethela unkosikazi kusasa uzongisiza kunalokho akazabuze nje ukuthi ma uke wadla ma ngikwenzela ipharishi cha uvuke ekuseni nje uyambona uyaphuma uyangena uyageza namabhuluku akhe ngesango uyabuyisa ephethe amakhothi Hayi bo. ikwabani lana Ngiyazi mina lento le ma. hayi Imake wema angithi uyazi ukuthi lolu daba sikwazi ukuliqazulula nomakoti. Angithi uthe usekhokheliwe mengathi ngizwe kahle. impela umfana phela uthe nayo imali makahamba yocelwa kubo Oh. manje seqhoshe ngalokho-ke phela ukuthi nami ngumfaka kabo umfazi samdiphozile ngefenisha Ishu. kodwa manje yena usevomele nje usewumfazi hayi mina ngiyayitshela umuntu ubani fanele ngimtshele ngwanami kwami mina ngishaye u-5 la ekhaya akuwona umuzi wabo umuzi basazowufuna kodwa phela manje ilasbond ayiphumi ekhaya uma iphuma izosala nobani Ngiyakuzwa. ngoba abanye sebeganile Yabo. baganiwe abanye bafana Yeah. mhlambe kuyithemba lami la ukuthi uzongilethela isinqalakazana esizongiphatha Ezokusiza ya. Yasenze njani ma? Singawageqa amagoli asimlanda umfana. Kuyasiphoqa ngesikwazi ukulanda umakoti yethu. Kufanele sibathole bobawu2 ngoba ngiyazi ngisabelana ukuthi mase lethu uma yedwa intombazana kuzoba ngathi siyam-attack. Akube khona yona. Yeah, kube khona yona indoda yakhe le eyamkhetha. Simbuze ngempela usakhile ukuthi wafuna wakhuliswa ngenkosi, wahamba inkosi emva lokho angabona amavolontiya esontweni wahamba uyithathela usisi wakho amakhothi. Kwayena usakhile uyikhothi ngiyamsola mami wena ucabangani? Awukusho fana wabona isitudu ubheka phela mhlambe sasiyimisela ukuthi babaqola izingubo beyikhipha. Wabona kahle nje umfana wami uthi hawu ngeke ngigejwe yinhle phela intombi muhle yini makodwa kwami. Hayi uphoqa nje utshwala. Bafesa ningitholeleni bandla into engizokwazi ukuyisa umakoti bandla utshwala ngoba ngicabanga lo makoti maye utshwala izinto zethu ngihamba ngolayini. Umuntu ongazi ukuthi ngiyadla. Cabanga ukuthi yafaka athenga ubhiya nje. Uma kamfana pho. Abanye amantombazane anendlela. Nangu azangenzela ukudla yena umfana. Uyena umfana azakwenzela ukudla. Yathi uma ukudla. Asibalande bafethu. Ngicela sihambe sobalanda. Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelo lethu luthi inkinga zomndeni. I am Mlangeni Magasela. Mesibhalelile kumala uMazuma wachaza udaba lakhe walibeka ethibeni. Sasiyabona ukuthi ngeke ngaba sinaliqiniso bese ngeke simthole uNdodana noJudakazi yabo ingane zakhe. Kodwa ngiyazi ukuthi ke abantu baye bathanda ukuthi sicheme. So mina ngena umuntu ochemana. Ngiwumuntu nje uthanda ukubalansisa inkulumo. So kwakuhle ukuthi bakhona bobawu2 uNdodana noJudakazi. Ngicela ukunibingelela sanibonani njani? Yebo sawona sesinjani. Hayi ngiyaphila Nkosi yami. Siyanamukela ohlelweni kaBlack Life TV. Ngicela bandla ukuthi nibingelele mhlawumbe uzoqhahla nongaqala wona ladies first. Ubingelele umbukeli bese uyazisho ukuthi uba wakaba. Sanibonani igama lami nguNompumelelo Mpume wakakhoza. Okay Makhoza. Butiza? Mina igama nguSakhile Sibongo ngawazuma. Okay siyabonga kakhulu. Mbukelo Black Life uchazelile kuma udaba. Sando sami ulibekile udaba ethebeni saluzo ngokukhulu ukuthobeka ngizocela ukuthi ukuphinde ukwazise ingane zakho ukuthi njengoba sila Black Life sizokwenzani indaba sikhona usibhalele wathini. Yebo. Sanibona ka Black Life TV show. Ngiyabingelela ngokukhulu ukuzithoba. Ngumama uZuma uMakasakhile. Inenkinga umalukazana. Ngiyakuthiwa phela noma engashadi kuthiwa ukuthi umalukazana wemhlahla. Yeah mama. Hayi uSakhile wangilethela lo mntwana. Wathi yena sembonile uzoba unkosikazi. Amen. Ngangeke ngimvimbeke ngoba phela umuntu mayithanda into yakhe ayithanda. Yeah. Hayi nami ngajabula ngathi hayi sengizoba nomuntu
ozongisiza ngoba sengaba ubhabhisishi. Okay. Ngathi ushukela. Hayi ngibona okokuqala ayenza ngathi kuthiwa kotshe bacashisana. Ngoba phela uphelile umakoti. Impuzo. Oh yeah. Hayi. Sakhile kwenzakalani? Ubuze kuwami phela ngeke ngibuze ingane yomuntu. Hathi hayi ma kuzolunga ma. Hayi. Kodwa ngathi akuhambi kahle la ngane yami. Ngangakhulisanga ngale ndlela mina ngibona yona yazi ngangithi uzongisuka nevolunteer nje. Ezokwazi ukuthi disiphansi kwenkonzo. Manje walanda umuntu okhinqa amabhodlela mntanami kwenze njani? Hathi ma phela uthanda aliboni. Love is blind. Yebo. Awu waliboni kanjani? Okay. Hayi ma ngiyamthanda. Umpumbi. Hayi kulungile angisho ungamthandi wakho phela nami baba wakho angithanda. Kodwa mina ngizange ngiphuze utshwala. Kaze ngifike nje nebhodlela phakathi kwalekhala kwini. Manje lengane ngiyamangala ngoba ayikaka yazi bengakadiphoziswa ngisho udiphoziswa. Deposit nyanga sesitolo uthatha ifinish. Esakhile asho kakhulu. Hawu. Usakhile uthe kwakhe yini kanti la nomuntu esekhaya. Utheni vele? Sakhile kanti umuntu wakho utheni umthengele isubsidy. Wangena seyisubsidy qobo lakhe nje manje. Hayi avula. Hawu. Hayi avule phela isithithibala sakhe. Lokhu ilandela lento ngiyayibuka besakhile. Hayi bawungitshela. Wasuba usithotho nje ngabe ngisakubona nje ukuthi uyiliphi. Hawu mangani. Ngithi hayi ngizodonja intombazane ngekhala kanje. Lo muntu uyalala ekseni akakwe uzumbona ehlala ngisho igceke nje lapha ngomnyango wendlu yeni etshengisa ukuthi ngizontshontsha inkomo la ekhaya. Cha. Isikhathi afika lezi ikhinjana ezingaka. Yabona lezi ikhinja esengigqoka manje. Umakoti njalo la ekhaya uzontshontsha inkomo. Ukubam short. Hayi bosakhile. Ngangihambela amadlozi unqunu lo mntwana. Hayi bo ikhaya ledlozi leli siyathetha idlozi la ekhaya. Yiko ngangithi hamba kaShembe uyokhetha khona intombi. Mhlawumbe ngabe ingcono. Hawu athi mawukudla kudliwa inhliziyo. Hayi phela ngizothula ngibuke ibhayisikophu. Ngithi kodwa manje ngangibulalela nje wena ngoba phela abaginqa babebaphihliza amabhodlela umuntu useyagwaza. Hawu duku hayi mawuseyithwele. Oh akulutho phela ngizokhona ngizothini. Hayi kukhulu lokho. Sekhona yesibili. Njalo ushiye yakhe kubo. Okay asenze njeni Mazumu? Cela sibanikeze ithuba singageqa amagulu. Ngiqale ngoba Sakhile. Yebo sisayi. Uyamuzwa uma ukhala ngani? Akekho happy ngophuzo lami kakho Shem, akekho right. Nangendlela nginciba ngayo emagcekeni. Hlonipho nje. Hlonipho is no. What is your take? No, siswa mina ngiyaluza udouble show mama. Umama ukekhulume kakhulu nami. Kodwa la ngifike ngisale khona noma la ngingafike ngiunderstand khona. Ukuthi ke mina njengoba ngumuntu vele obuya hamba etohini. So isikhathi esiningi basala bodwa vele ekhaya. So angazi ngizothi noma umama ngobe ngamthandi noma ngempela ngobe eyibona lezi zinto ezirong. Unakho ukusola ukuthi ngathi akamphiwe. Hayi mina ngokwami ukubona ngoba ngaso sonke umama sonke isikhathi njalo umuntu ohleze erong nje egcekeni ilo wami kushuthi angani noma ngamlethela umuntu angamdingi noma kwenzakalani njengoba nje ngithukile kwakhona ukuthi manje ngabe sila ngobani yini lebisingaka mhlawumbe benza ukuthi as understandani sisodwa. So nami angifuni uqamba amanga angisa understand. Okay ke ngiyakuzwa lapho Zoma. Ngicela bandla mhlawumbe ungibalansise kulokho ukuthi uyakubona kodwa lokho kubalula uma ekuthenini akahloniphe egcekeni uvela aqhamuke sememeza agqoka izinto ahamba enqunu yena umanje ubesho ukuthi naye kuyahlonishwa la ekhaya kuhlonishwa amasiko. So having to have umuntu onkosikazi ngoba ngizwile kuthiwa umkhokhelile. Yebo. Kuyiqiniso lokho. Yebo kunjalo mama. Abenqone emagcekeni aphinda alethe namabhodlela egcekeni wena ubona kungayona inkinga ngalo ndlela. Ngiyakubona lokho ekuthenini akamthandi kodwa kuyahlonishwa emzini yabantu. Yebo kunjalo. Wena kuthini ukuphawula kwakho kuloko ukuhlonipha awukuboni kuyinkinga ubona ngenalutho. Engingakusho umama wayekhuluma le ndaba yokugqoka ikhindi ezincane ukutshwala yonke lento ukuthi akayithandi.
So ngakhuluma ke nalo wami. So engingakusho bengingakamboni mina ephinde kwenza. Ngesikhathi angimtshele ngaso. So yikho ngithi angi-understand mhlawumbe umama ngoba engamthandi noma kwenzakala. Eka Faro. Yes, uyaphuza ukuphuza. Kodwa futhi nakhona uphuzela endlini ngoba nami kuyenzeka ngishaye naye. Yes, but nje kukhona konke engingathi adekushow manje. Ukumemeza nani ngagcina ngikhulumile nowami. Akasamemezi. Bengigcine engasakwenzi. So angaze ngiyathuka futhi umama mayiphinde ikhuluma lonto ukuthi kanti into asayenza. So yikho mhlawumbe into ayenza kungekho. Usakwenza manje ngithi uKhayiza. Hayibo. Lengane yami ngilandela umuntu wayedansa inkosi. Ngoba yena ngasho ukuthi ngobusuku engekho mina phela ngibona yonke into wangisala ekhaya. Ukwenza mayengekho lo wakhe. Lo wakhe ufike selunge kabi namabhodlela sewaqoqile sekuzophala phansi kuyothenga bazophuza naye endlini. Ngeke. Sawubona makoti. Yebo sawona. Unjani? Ngiyaphila. Nanguma ekhala la mfethu yazizwa ikhala zakhe. Hayi vele nje shembandla uma akaze nje azaza ngiphiwe mina. Akaze nje azaza ngiphiwe ngize ngilanyelwe yona na ingane yakhe. Angazi uzofuna ukuthi ngiyenze njani. Ngoba ngisho enkonzweni nje hayi akangimemi mhlambe hayi ukuthi ngidinga ukumenywa. Kodwa nje uyambona umuntu nje ongathandi ngisho ukukhulumisa nje. Ubone nje umuntu onganasikhathi nawe. Yeah. So what's the use ukuthi umuntu okay first uyazama lokhu zama still nje continually akafuni akangamkeli appreciate uma kamuntu wami hayi akangizwa nje. So manje what's the use ukuthi ngizame ngizamela nje ukuthi mina fanele ngabe ngizame way forward mina fanele ngiye emuva backwards ngabe ngiya forward sharp. And another thing futhi nje uyangixaka mina mase songibizela nje abantu ke nje lento eshiwo yena ubaby lento eshiwo yena nje ukuthi ubaby wami vele lento eshiwo yena ukuthi indaba lento siwumndeni si solve indaba zethu fanele ziwa abantu bangaphandle for what reason No reason. ave ngangithanda isho emamezala wami bandla ukuthi ngamtshontshela noma ngenzani angazi. Ya ngiyakuzwa ukuthi akakuthandi lokho kumemeza egcakeni thona umhayize. Ngithe ngimemezelani ngiyaphuza mina impela sithandwa sami ngiyaphuza mina impela so ukuphuza kwami nje akuhlangene naye ngoba phela ngiswengile lapha emjondolo wendoda yami. So yena angithi yena akangifuni mina so ngiyomemeza kephi endlini yakhe endlini enkulu ngoba ngiswengivalela ngihamba amathaveni mina ngiphuza khona la ngithiwa ngilanda ekhaya yena. So njoba ngizophuza phi ngizomemeza phi ngcono ngoba kusukuvaliwe ufeza kuvaliwe mhlawumbe ke kubuya ngithanda ngabe ngimemeza naye ke sihlele itomkazuma manje ke nje yena akangifuni nje ukuthi ngamudlelani angazi mamezala wami kodwa makuthiwa kona ngicela ungixolele bandla ngoba ngikhathele mina ngikhathele ukuxabana nawe isidingo singekho makoti wakwami njalo. Ngikhathele kodwa ukuxabana nawe mina wegogo ngeke ngakuzalela abazukulu abahle kabababili vele wangithola ekhona le enye ingane yami ngizoyilahlaphi Kuyikugogo wami ngizoyilahlaphi akekho ugogo washona uwena ugogo wayo manje futhi mina fanele ngithathe ingane ngihambe nayo ningaphikisani ngamanje sisiwami angazi mhlambe okunye engingakuveza mhlambe entweni engike ngayikhuluma nomama. So njengoba ade chaza ukuthi lo wakwami unezingane eziwu2 ngakumina ikhona vele enye ayizala ngaphandle komunye umuntu. Okay. So ngokuthi mina nalo wami ayikho into esingayixoxi endisibambisene. So ngase ngithi nami ke ngihlale phansi nomzali umama mhlawumbe ke ngimtshele ngalento engicabanga ngixoxa nalo wakwami ukuthi ngoba vele ingane yakhe le ngiyakhona ukuthi nami mangithengele zami neyakhe ngayivalele ngaphandle ngoba vele babwayo vele umuntu owayebalekela nje futhi naye ngasho njalo. So ezami ke kushuthi kukhona konke engikwenzayo ngikhavile kumapolisi kanjalo futhi nala ngitoha khona ukuthi makuthiwa mhlambe khona okwenzakalayo ikwazi ukuthi zigain something. So ngase ngikhuluma nomama uthi hayi ngoba vele lo muntu sesize samcela kanje usefana nomakoti like us. So bengicabanga ngoba ingane yakhe nginako ukuthi nawo ngiyithengele mangithengele zami ngabe ngenza iphutha mangathiwa mhlambe nayo
ngiyayibhala lapha. Mfethu. So-ke ayi umama vele wavukula-ke into engingayazi. Manje sengiyacala ukuthi yonke mhlampe kwayilento yenziwa yilo. Sithando sami Mazumo. Yebo Dala. Cha. Kufanele ngivukula ngoba mhlawumbe ngizosithela kusitheni uyiswa lezi ngane lezi ezizelwe makoti. Awuboni ngani ukuthi imali yezingane zomntanami izodliwa ile ngane lezi ngane zami maseyikhishwa la kubo kwazo sebedlalile ifale lengane yami nengane yakhe. Le ngane phela ukuthi ngawe babali kuyise wayo kwafu ugogo wayo hayi ayisenabo abanye abakubayo. Lelife lezingane zomntanami. Hayi yakhe. Cha ngikushila impela kungathi cha ngane yami ungayenzela konke uyithengele uyigqokise kodwa ayithi bese izongena emafeni. Yakabani. Pume. Hayi ngiyamuzwa kodwa phela-ke ifa-ke ela umuntu wami. Umuntu wami uyena othatha ama-decisions nje ukuthi wenzani ngefa lakhe ney'ngane zami. Ngeke phela azakwazi ukuyivalela ngaphandle le yami. Ngoba sekuthiwa ngihamba ngiyofuna uyise wayo le ngane. Kuzozenza njani mase ngihamba sengilala i-out. Sengiyakababa wengane-ke phela. Kuzothiwa yena uzophatha kanjani, uzophatheka kanjani. Thina nomuntu wami nje sibambisene futhi asinankinga. Umanje ongixakayo ukuthi mina ayini yini engamdlela yona. Phela nje ngithi sesilandela abantu-ke phambi kwabantu-ke akasitsheleke ukuthi yini nami mhlawumbe-ke ngilungise-ke lapho engibone khona umamezala wami. Uthe unomsindo uhloniphi. Ngimthanda kabi nomamezala wami. Ukuthi akangimemi nje. Hayi bo. Ngaya kanjani nomuntu ongangikhulumisa. Shuthi yonke nje le ndlela angithi uyikholwa yena. Yini ndaba aphoyelwe nami. Ngoba phela njengomzali mina fanele ukuthi umzali wami mina. Athi okay Pume u-A no-B no-C no-D no angiwuthandi. Mhlawumbe-ke mase ngithatha kanjalo baby steps from there ukuthi okay umamezala wami akakuthandi ukuthi nokuthi. Hayi ukuthi avesana ngishaye nge-silent treatment nje. Angibuye kambi. Angiphathi mase kuthiwa ngiyochitha amanzi okugeza. Angathi umnakwethu. Ngendlela ngangifuni ngayo mina umamezala wami. Ukuthi ngabonani nje ngicela ngitshele bandla ngixolise. Ngicela ukubuza sisimama indlela ongikhulise ngayo. Ngicela ukubuza ama wami nje kahle nje kuxoxa ukuthi ukuthi akuwenani owathi uma uthanda intombi uyithanda nazo zonke inkinga ezinazo. Nakho konke enakho. So mina iliphi elami iphutha mangabe ngithi ingane yakhe bangenzelo ezami neyakhe ngiyibale lapho. Ngoba umama wathi uma uthanda umuntu wesifazane awubheki into eziningi kodwa umthanda enjalo umthande nakho konke okwakho konke nje okwakho. Sekuhlukephi namhlanje kuphi lokho sekushintshile? Hayi cha impela ngakusho lokho ngane yami kodwa ngangasho ukuthi ngilethela umadakwana. Kodwa lo mama uyangizonda ngempela. Ngilethela umadakwana aphinda lethe hayi nesiZulu. Uzosaba nokuhloniphisa lakhama. Kahle kahle mama nibanga utshwala. Yabona nibanga ini. Ukuthi nawe uyathi ukhule emzini ongazange kuphuza utshwala kuona. Nawe nje kusho ukuhlamba uthelo yena ngosumisa amabhodlela. Wena ukhulele ingane yikhona. Ngitshela nawe inkonzo. Yebo mama kunjalo kodwa phela kusafani manje ngoba angenjani manje sengumuntu osebenzayo. Kumele ngihambe ngiyemsebenzini mama ngikwazi ukuyeka umsebenzi ngokuthi kumele ngiyenkonzo. Angishongo ukuthi yeke umsebenzi sengisho ukuthi ukhulelephi endaweni yokholwa. Hayi wavele waletha ublue bunch. Hayi ngiwangamthanda umakoti wakwami. Isenzo mangasashintsha isenzo. Hayi amabhambham la ashwele ngane amabhamu short. Ahloniphe nje azusemzini wedlozi uzontshontsha umendo la ekhaya. Waphila ngakamfaki ngendlela. Usamkhande usale bhayi. Sikhundwa zamafe ngane zomntanami. Ha adunusa khona la ecikini. Hayibo uyamemeza ke futhi. Uyelo setshela ingane yami ukuthi hey yakhe ingane nayo fanele ingeniswe emafeni akazuma. Eyakabani sibongo yona. Nase kufana nokuthi ubaba. Hayi register kodwa la ekhaya. Kufana nokuthi ubaba. Kodwa wena ke sakhila. Alright. Hayi ngiright. Ngiyayithanda intombi yakho. Cha ngiyayithanda kakhulu. Eyazalwa imbethelo sisi. Hayi cha ukuyithanda ngiyayithanda. Yikho phela ngoba yabona mama iningi izinto angiqhamukela nazo engayi-understand ngempela ukuthi kahle kahle yini. Wena ubona ku right yini ukuthi phela uma usukhokha emzini abantu ayisubona umuntu ozovusa umuzi. Yebo. Hayi ozobulala. Yebo. So wena wakwawubona umuzi ovuswa umuntu oyidakile ohambe memeza ecikeni.
no mama akaze ngubone ukuthi njengoba mhlambe ngeke ngasho ekuqaleni ngiqale Akakwenzi ukuthi kunezinto engizizwa ngomama kodwa mina engingayiboni wena kukho nokodwa wakubona kwenzayo sisi ngingasho nje ukuthi yes okuphuza ngiyakwazi umuntu amevele umuntu nje oyimemezele so mayiphuzile uyakwenza so ke mina bengayitshela ukuthi mhlambe sekuyinkinga engangaka esidini ngami uyanqena yini noma unemali usuzuhamba uzofaka u-ede nengane kaMpume emafeni uvele ushiya uma ngokuthula la ufika umvakasheli uyitholele umuzi wakho nawo uhamba ohlala nentombi yakho kenze noma yini ingenzi phambi kwamali ezinto enzenzayo ngengakukhuluma ingane yakhe ngengakukhuluma lokho nomama so umama wathi mina njengoba kuyimina omncane angikwazi ukuphuma ekhaya akakwazi ukuphuma amazuma la ekhaya angaphuma kanjani ngisale nobami ngoba phela ngathi uyongilandela indodakazi ezongigada kanti ulanda isidakwa kodwa fanele ungithande fanele ungitolerate ngempela ayikhenzi ngoba ngesihlukane uyongihlenya lo ngeke nje size sihlukane nje mina noBheki usithe yena ufuna akawufuni ubackwards ufuna uforward so manje siyanjani ke forward manje sekumina kofuna uforward manje because into engingayisho la ukuthi laba boba uthu bayazwana bayathandana inhlonipho ibalekile kodwa Mpume regardless angithi siyakwazi lokho inhlonipho nje oyibalekile futhi ikakhulukazi emzini abantu bekhona umuntu omdala kungcono ukuthi ungqomuza iradio yazi uma akekho ke mhlawumbe usehambile esontweni yayibole yonke angeke ukhululeke emzini womuntu ngaphandle bokuthi wena ufuna ukukhululeka uma ufuna ukukhululeka impela kufanele ukuthi unenze iplan nomkhwena wakho nihambe nitholele uma umuntu azohlala akafuni nje akafuni ukuthi sihambe mina nama ngithanda akafuni ukuthi sihambe kodwa manje umfanekiseni sihambe semqashweni sihlala aye ngokuyombheka ke mhlawumbe ke mawukuthi uyahamba uyombheka akafuni ukuthi mengashintsha Mpume mhlawumbe siqale la mengashintsha mina ngifuna ukuthi ashintshe umakoti abe ingane ngoba usemncane yena uzongijikela futhi yabona nje uzongijikela so hamba sendlini uzongijikela ngijikele ngani ngiyaphuza mina ngijikela ayibo muze ngibuyisa ngami ngiyaphuza yazobuyisa ngami hayi aswamqeda kwahle wena aswamqeda nje wemanje ngabe ngithatha imali yokuthenga amakhono ngabe ngiyodlisa ingane yakho mina angimdlisile uyithandela mina angikaze ngimlungise ngiyamthenga ikesi angithi ngiyaphuza wamqeda kwalo waze wayithanda boyingane yakho waze wayithanda boyingane ukuthi ifundiswe yimina ukuphuza sasengana kephi sahlangana ethaveni nazo-ke wangishela ngamqondo ngammithela ngathi lo wasethaveni sahlangana ethaveni angizothe ngiyaphuza kodwa phela mama wonke umuntu uyashintsha nje hawu angithi into yakho uzoshintsha wena umbuka sakhe ngiyafisa khona ukuthi iphele lento yakho uzongijikela uzongijikela umamezala wami ngimazi kahle mina engihlala naye ngimazi kahle ungathi umama wekhaya emva lokho uzoxoliselwa ingane yakhe abengane yakhe iyona ezoqhamuka kumina ke umuzwa nje athi uma ungamnaki hayi uqedile wena mina sesingafisa kodwa ilungiseke indaba yabo bobabili ngoba njengamanje angisazi umzali ngiyamthanda futhi loya so angazi uyaqephula samukele nje ukuthi ngoba ngize ngawo kuyoba mhlungu mase siyiphekela sodwa lapha emjondolo phela mina ngiyayihola impesheni angilambi hayi kodwa phela ingane yakhe iyabondla mina futhi ingane uzongithengela vele ungilethela okheni kakho umntanami kuba owami kanti uzofuna wena kanti ngiyindoda yakho yini mina ugane mina yini ngifuna usakhona uma wakho Mpume ungasashona awu shame mkhuliso gogo ukhuliswa ugogo khona gogo ugogo naye usashona awu sutla khona bayikhaya stick sweet khona mamncane lokho uyayanyakisa kodwa mawami ayizalelwe nje ngakwenza ngempela ngoshisa uba uthiwe endlini ngempela kuba angazi ngempela ukuthi indaba yami sengayithini khona ngiyafisa kodwa nje hayi angisazi awuthathe ngeshansi la kunini hayi ngiyamcabangi ngona uma uphuma emsebenzini nabhebi ngiphumisane kanye nawe ngiyotshambama bese amana nakhothe inkinga kuzobe sekukotiza bani kanti futhi so kahle nabasakhile wenza uthema uzala wathi uzolungisa ngithi siyafuna ukulungisa kodwa mangalunga lokho sizingabe kungcono ngoba ayabona nje abantu ngofica ngelinye ilanga bebulalene phela khona ngomfice isidumbu makunje uzophuma nawe bheki mayehamba kusho bese buya uhambe naye ngoba ungifuni nje
Ngokushiya ney'ngane zami lezi zakini. Zomntana wami ngoyibetha ngize ngihuthuze. Angeke lana uzodlisa ushevu futhi ngempela sekamane ngiyimeme. Angiyifuni nje. Awu ngeke. Angifuna ukukhohlisa nje ngisho phambi kwendoda Hayi yakho. sesima ukhona into eningayenza bakithi ngoba vele sigcine sila kunje. Angazi mina ngikaze ngifike esimeni esinje. Lesi simo musibukisa ngamahlathi aserious, si-serious. Angiyifuni. Kodwa into engiyibukayo angikhuluma iqiniso. Usisi unenhliziyo enhle kodwa akanayo inhlonipho nemfundisi ayikho right. Yebo. Uma unawo umoya omuhle kodwa ufisela ingane yakhe into right. Ingane inayo inhliziyo enhle kodwa ithanda umakoti wayo kakhulu. Yabo ukuthi umlethile ilahle phela mntana. Because usisi uma akamthanda umakoti okhuluma kanje ukhululekile mhlawumbe menga right ukuba nawe uyayiphuzela. Mengaba mnandi kodwa bona bayaza imoya yabo iyazwana. Phela uma ulindele ukuthi sisabe ingane. Akangithekelele lami ubhiya ngiphuze naye. Hathi usakhile siyibhaxa. Ngiyanginquma ngisokuzisithatha. Kusaba kabi So bese sidansa phela sibe ngaka. Ngiyakusaba. Ngcono ngoba ngiyakutshela nje phambi kwengane yakho. Ungcono ngoba ngiyakutshela. So bayidakwa sonke-ke kuzwana kwabo phela. Ayingeke phela ngifeni. Mina kodwa nje mina ngisona mina isidakwa. Angisona isidakwa ukuthi ngizoyikhipha istress okuzondo uma ngizala. Uzophuza bekwazi ukuphuza ndawo. Manje yabona ukuthi ngelilanga ufica usethelwe ngamanzi ngabe omunye obekwenzakala. Uthi ngekahlali. Kuthi nje inkinga. Awungeke ungangibulala ungangibulala. Kwenta lo ngizonda ngayo. Hayi uba. Mangasuhlisa. Niyathandana vele nina noba uthusisa amabhodlela. Yabo masuhlisa uyeke namabhluku. Ngeke wena baby ngisaba kabi uma wakho mina. Noma ngabe kuthiwa Kodwa phela kuzomela ilungiseke kodwa ekugcineni konke lento yini ukuze nami ngizokhululeka. mhlawumbe nje njengoba ungidobolile umshado wami ngeke ngize ngiwubone ngisho ukuwubona. Ungibalela amalokhu uzayo. Ungibalela insuku. Uzongikhila, uzongibulala mamezala. Cha ngeke mama yenze lonto kodwa nje thina kumele kube ukuthi kuyalungiseka. Kusho ukuthi baby umuntu bayisezele emzini baba kaThemba baba kaSipho. Noma Zuma noma Nxaba. Happy siyathandana ungase-kamereni lapha kunina Omdala ukhuluma kanjani? Kumbe wena ukho right kumina esandleni. Baby. Uma yayiphotha ngihlonipha ungangihloniphi nje ngeke ngikwazi. Mina ngiyakuhlonipha ke cela ungihlonipha mina. Okay sorry mama. Okay ngiyakuhlonipha yeso. Okay. Akuyona yonke into ezohlezi imnandi. Kwesinye isikhathi mungena emzini abantu. Uyashisa umendo vele. Umendo uyashisa ehlisa nje uma usekhulile. Ningazwana because wena unayo inhliziyo embi mina ngithi uyavumelana nami. Vele anginayo inhliziyo embi. Hlonipha umana ke kwakhe. Hayi ngizohamba ngiyodansa eThaveni ayikho inkinga. Kusakubona ungahloniphi lokho okushoyo ukuthi usho phambi kwamama phambi kwecountry ukuthi wena uyophuza eThaveni. Akuthi akangifuni mfethu mamezala. Okay manje ufuna kulungisa imo usebhalela Black Life ufuna nibe right. Cela usinikeze ithubo sokuthi ilungise inkinga yini. Okay. Uyakholela kuma therapy? Ku-therapist? Hayi ngeke hayi ukuthi angikholelwa but into engakaze nje ngibe ne-experience yayo. Mhlawumbe ucabanga ungayizama ukuthi ngeke ngakhuluma noBaby indaba ye-rehab. Isho phela uZuma. Baba kwami. Usephinda baba. Wena uhlezi udakiwe. Khamba umahlabile kumanje. Uhlezi uphuzile uphuzile? Cha. Wathi bathi jabule ukuthi baba wakho futhi uZuma. Uthi baba kwami. Wathi kancane. Uyayifuna rehab kodwa ngizwileke leyo mama. Ngiyayidinga ngempela ngoba lama ngisathanda. We good to go. Istep sokuqala ma uyafuna usizo lotshwala. Amen. I'm sure mesebuya otshwaleni uzobe se right. Unenhliziyo enhle Awu uphumile. ngikathi kudumiseni njalo ngithi mdumise. Uhle mina ngizokutshela nje ma for free. Unenhliziyo enhle ngiya understand into ebona umfana wakho kuyena kodwa manje it step lento yophuzo lento yakhe sangacabangi kahle. Asiza mina ukumtholela usizo ke. Angazi ngamdumisa ngithini uThixo muhle lo mntwana seyingane ukuthi nje ha la ngizocela noNkulunkulu amsiza aqoqula imazi ukuthi umzali lo mangikhuluma ngisho ngathetha mina kufanele ngithethe ngedle vele kufanele ahlekele ngenzansi Yeah, hayi ngoba ngingamfuni wayeke kayizali ingane zomntana mzibe mbili ngingamfuni ngabe ngathi unamanga akuzona iphiko kodwa ngoba ezali kwami ngiyamthanda akashintsha ukuqhalaza yeah asikuzoleli lokho uzusizo mama Ngiyadinga ngempela. Ushibizile namhlanje Hayi usopho ngisopha segazini usopho ingakho nje kuthiwa nini lento ekuthiwa inhlesi.
ngiyatshela akuthi angiphuzanga Ngichaza nomamezala mase nihleka nomuntu. Nganami vele ngihleke mina ukuthi ngiyayithandela ngiyamthanda umamezala wami nami ngiyakuthanda hlisa inhlesa akahamba e-rehab mama so provider nge-rehab Ngajabula. so bona mebuya yabo Ngajabula. as long nje kuzokwenzeka into Ngoba ingane zokhulela ngibawuthanda. babangindaba katshwala Ngakuthi ingane yami mina ngizofa lezi ngane zokhuliswa uma udaka utshwala. ngiyamuzwa nokuthini ugogo Utshwala mina. Ingane zokhula kanjani zinomama ophuzayo. cha ngiyal-understand mami iside lakho nami hayi ukuthi angilizwa Ngiyakuzwa kodwa nje okubalulekile ukuthi mhlampe-ke nizame ukuthi njengoba eseshila umama naye ngabe ukuthi cha akanqeni uyalithanda usizo kodwa ifa lakho ngeke edliwe ingane engaweni yala ekhaya. Nakho. Shapha. Okay asiyeke-ke mamzuma leyo sobe sikhuluma sesisodwa yezo ukuthi izohleleka kanjani okwamanje ifocus yethu akobe ukuthenini usisa simneze ithuba ayothola ilokhu zi-rehab lapho uzothola nama-expect amsize emva kwalokhu abuyise umakoti because unenhliziyo enhle yabo Uqhubisene eJalimani yini manje leyo yamaphinifa lawo makoti. agqoka amaphini Umakoti idlozi limbole nje kumele umakoti. ifishane lilingaka ma unankinga awufanele libe linganani Lakhona kanjani obhuti bakhe basemzini. cha kodwa phela uthe ukuthi uma uyayihola impesheni hayi usengangiphathela-ke Uzokuthengela imali yami. Cha hayi ka-Durban Station. Ngokuthengela lapha eBootquay. Yes! Lawo 400 ma. Awumakoti ngempela uma uhamba egcekeni uguqe ngedolo nje kunika indoda yakho ngetray. Hayi mithemba. Misakhile hayi. Hlonipha mntanami. yeah i-right bafethu ayifiti ngiboniwa mina abo manje la ekhaya bangihlekisa uma vele uyayihlekisele yedwa nje ethi bese kuba khona umakoti wakhona naye ongazi noma kwayimanje udrinkile wakadrinkile manje mina ngizole ngihlekile kodwa into engiyibona ebalekile la ukuthi abazama ukusizakala and usisesho loqala ukuthi ucela i-rehab ukuze akwazi ukuthi ehlise utshwaleni aqhubeke ayithana nendoda yakhe ayihloniphe futhi ikakhulukazi mekhona nawo mama nendlela ombiza indaba ukubiza umuntu wakhe ngobaby phambi kwamzali wakhe ayikho sexy leyo nto guys isilungu nobhuti uyamthanda shema uma wengane zakhe lokho kunye kokuthi ufuna ukukhava ingane ngicela ukuthi ngingayingeni bazoyikhuluma sebuye-rehab bekhulume bewumndeni angazi ngoba mhlawumbe nami ukube nje ngulo sisi ngajabula ukuthi khona ingane yami ezovela ikhave nje so angifuni ukuthi ngisho izinto bese kuba ngathi mina yabo leyo nto kodwa futhi mhlawumbe mase kuthiwa ingane yami okuhle osho kanjalo uthi ufuna ukhava ingane zabantombazana angazazi futhi ngabe ngigoloza njengoma thayibo ukuhle right awukho right ekhaya so angifuni ukuyingena leyo ngicela sivumelana ngingeni Yebo. nizoyidiscussa kahle as a family esebuye rehab usisi senisoba nonke emqondweni Mangasabe rehab inkosi singamshaya leli liyangena njengomfazi ekhaya. athola amaphini Athola amaphini ukuthengelwa se-B2 angazi nami keep lapho Manje 400 yayizwa le nto ayila 100 lama mdephayo Yawabona la ifonini. asambeni bafethu singasimosha isikhathi ngibonga kakhulu mbukelo Black Life TV for watching this episode till the end sifuna ukuza ukuphawula kwakho lapha na kuma comment section usichazele ukuthi wena kwakho uyibona kanjani indaba yalomndeni structure simi kanjani ngabe usesayidini lamamzuma ubona ukuthi lento ayisho ayilwelayo ngempela ayekho umuntu wesifazane okhulile onengane ongafisela ingane yakhe ukuthi ithandane nomuntu ongahloniphi ophuzayo omemezayo egcekeni uMamzuma kanikeze umakoti ipeace bandla idakela uma efuna ukudakelwa azozabanjwe inkosi ngesikhathi sakhe ufuna ukusupport uSakhile awulungisa unkosikazi wakhe ahloniphe uma egcekeni ngoba vele iplan yokuthi uphuma yikho ngoba uma ufuna ukuthi nje if anything happens ube khona wena njengomagcini mina umlangeni Magasela I'm out bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy